Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hey guys, ngiyaxolisa. Ngilobo ngizikha phezulu isimo asivumi kodwa ke siyaqhubeka. Nakho ke niyayilungisa indaba lana yalomfana ababomsele uSibindi ukuthi ke uVuyo ube umamkhulu ngoba kungasekho uNompumelelo noma uMpumelelo ngibonile nibhala igama likaSisi. Ngizwa ngani ke guys ukuthi ke ofike kuqala yilo ophumile, yilo esimazi ku season 6 ngiphathi. So makuphuma yena uVuyo ke wase eba ke umamkhulu ngoba lo nithi ufike kuqala kodwa kwaba uVuyo oba nengane kuqala. Cha ngizwa ngani guys ngoba kuthando nesithembu kanye nakwingane zesithembu akuvelanga ukuthi ubani ofike kuqala phakathi kaVuyo nontombazane. Into esayazi nje ukuthi ngiphathi wayekhona ngoba sasize sibabaze khona ukuthi hawu wasefike ephathini naye useyovele izithombeni zengane. Njengamanje nje ngoba lezo izithombe asisazi ukuthi izothiwani indaba yazo ngoba akasekho ke kwi-picture manje. Khona manje futhi uyavela nalapha ku social media uthi yena akazwani noVuyo kodwa uyazwana noTirelo. Khona ukushaya amanzi guys. Nizwe lento sikhona ukushaya amanzi. Angazi lami ukuthi ukhona ukushaya amanzi ukuthi khona into esolisayo. Yazi ngisholani lokho? Phela uTirelo uthi lapha ku social media uSibindi umthanda inhliziyo yakhe yonke. Sizwa ngaye ku social media. Ngapha lo girl owumngani noSibindi uthi nje akabuyeli. Hayibo lo girl wayethandana noSibindi uthi yena akabuyeli endaweni ebhedayo. Hawu manje uthi phela nami inhlobo zobungane angizazi kodwa uma uTirelo engathi uTirelo uthi yena lapha yakho usezulwini lakhe elincane lona ongasekho uthi kusendaweni eminyama lapha yana. Manje le friendship isisekelo sayo yini? Ngoba ke ngibonile ngalesi sikhathi kuvela beku episode 2 la esithole khona ukuthi hawu umngane noTirelo nasi ke sinye isigaxa sesivela lapha ku social media. Le ngane lena yayifuna ukudlala imovie nalapha bonke. Ngisho ukuthi lo mfana lo usemncane ngathi usafuna uexplore, usafuna nje ukwenza izinto zobungane. Le movie ke sengiyichazile ukuthi ubungane baba angibuqondi ubungane baTirelo nalo omunye ngoba lo munye ku social media utholakala ethe nje akangabhedelwa ngendaba yaSibindi asehlangene nalowo okusho ukuthi nje indaba yabo mhlamba ayiphilanga kahle. Noma shothi balungiseka izinto ingakho sekuqhubeka i-friendship yabo noTirelo. Yingoba mhlambe bazi ukuthi uVuyo akasekho, mhlambe uVuyo beyinkinga phakathi kwabo angazi. Kodwa phela nawe nje usuyicabanga leyo nto. Wena uyazwana nalo muntu. Lona omunye uthi hayibo umbhedo lowo kodwa njani leyo nto. Lo munye usumbhedo, lo munye uthi iphakade lakhe abangani. Hawu phela lona akahlukile nomngane ozolobe ethi hey suka kuleyo ndawo kuyabheda. Lona lobe ethi hayi mina ngisajabule yabo into efana le sidlule kule ngixoxela isigaxa ngisithole ku social media nakhona. Ngicela ningasho ukuthi ngithanda indaba njalo ngoba ngisengithi ngizonixoxela ngathi siyaxoxa nani. Mase nithi hawu Fix wasungena ngaye indabeni zengane angithi sibuka iTV show sonke. Singajajani ke sibe sonke sibuka le TV show. Hey kodwa bakwethu indabeni zengane sesikhona ephakathi. Lezi ingane zihambe zaye ehotela. Ehotela ababili kwathiwa bazolala ke kwi-room eyodwa. Omunye uzoba kwenye iroom. Manje bathathu uSibindi uyedwa kulobo busuku. Kulobo busuku ke okusho ukuthi ke ila oqale khona inklasi yale friendship ngoba lo ongekho engathi ubekwe iroom noTirelo. Then uSibindi ke ubekwe enye iroom noVuyo. Shuthi vele bayazi ukuthi ke uSibindi wenzani. Useyabuya
Nkosi yami. Hayi. Uthi angikwazi uyiqeda le ndaba. Ukuyibona into uyixoxa uyicabanga ukuthi kodwa kwenzakalani yabo le nto eyenzeka njengamanje oba sengihle kanje ngimemeze Nkosi yami. Angisena discipline, angisena order. Yibo, ngizoba umuntu omdala onjani? Ehena-ke. uSibindi-ke wayenza into ayenza ngale seyabuya-ke useza ngapha. Laba sebeyabona ukuthi hayibo uSibindi ujulukile uzothini ngapha. uSibindi shuthi usefuna kuqhubeke ngapha futhi kube khona umdlalo abawudlalayo. Nayibuka i-Albertine, asiyivumeni izona, ningafihli. Mina ngayibuka i-Albertine kodwa ngabuka ama-second ambalwa le nto bayenze lapha. Lo mfana lo bakwi-Albertine ngabona besebenza i-triangle njengayiqondi okukhona amantombazana awu-2 kuba khona nomfana. Hey, le video le bengathi bengangayibuka ekhaya bazosingizani ekhaya ngempela. uSibindi wayefuna ukwenza i-triangle. Ngithi niyayazi i-triangle usime kanjani? Shuthi hayi webakwethu. Yey, umuntu akazazi izinto ezizomvalela engasangena ezulwini ngayo. Khona lokho engimxoxela khona ngoba phela ngithi ngizama ukunichazela ukuthi uSibindi kuthiwa wasefuna ukwenza leyo nto-ke. Lo ugeli wathi nje mina ungangibhedeli, angazi noma futhi khona kule room wabuye wayisebenzisa. Shuthi uSibindi befuna ukuthi akwazi ukuxoxa nabo bonke ngalobo busuku ngoba beyabantu bakhe. Shuthi ezwe ukuthi wena uzizwa kanjani, wenzizwa kanjani, wenzizwa kanjani, bona bonke bobathathu. Manje kwamele ukuthi abawu-2 bebe kwi-room eyodwa omunye bengale. Manje laba bawu-2 kukhona nalo geli lo oseyi-ex. Lo geli koyi-ex wathi nje ungangenzisa izinto zobusathane, ngeke ngikwazi ukwenza izinto zobusathane. Hey, izinto ey'ngaqondakali guys. Wathi kugeli-ke yena shuthi kubo-ke ukhule ehamba uSunday school ngeke kwazi ukuyenza le nto le uSibindi afuna ukuyenza. Engathi kwaqala lapho-ke uqhekeko-ke njengoba wagcine i-ex. Kodwa engathi uVuyo wayeneroom yakhe yedwa lethu yona ingapha. Kazi isithembu esinjani esifuna ukwakhiwa yilo mfana? Ufuna ukwakha isithembu se-movie. Nawe wabona ama-movie abantu abadala? Ngoba phela hayi nami nje ngiyayizwa into engixoxelayo ukuthi yona le nto le ayisiyo into e-right ukuthi bengifuna ukuneza isithombe ukuthi-ke uqhekeko labo luqale lapho. Shuthi laba-ke baqala-ke ngoba bobabili babhonda-ke kulobo busuku shuthi base bengasamthandisisi uVuyo. Ngoba shuthi uSibindi wanikeza isikhathi uVuyo mayebuya ngapha sebecasukile ukuthi hayibo, hawu ngathi siyakubona ukuthi ade wenzani usuze lapho uzothini kuthini. Lona-ke wabona ukuthi engathi-ke mayiqhubeka nale ndlela yabo uzophila impilo esamuvi. Ngoba phela shuthi uSibindi uzama indlela yokuthi ebenza abangani into efana naleyo kodwa ayilungi kahle hle. So sekuhamba isikhathi-ke ugeli asetholakali. Nayo le ndaba ivele kuthiwa uthando nesithembu. Uma kubuya uthando nesithembu angazi kuthiweni ukuthi bengingayibuki-ke show bengigowa-ke ngesikhathi sothando nesithembu bengixakwe izinto eziningi. Uthando nesithembu ubuye nini kanti? Bengixakile nje guys, ngifuna nokurejista no-YouTube nawe ungangiphi imali yakho ne-account yami ibhlokhiwe ngangabona-ke. So angazi ukuthi ku-season 7 kuthiweni ngento ehlangane ney'ntombi zikaSibindi. Shuthi le nto le ugeli yamhlaba, mayehlaba yile nto le shuthi ubone ngathi bagudla yena wagijima-ke waya ku-social media kuthiwa wabhala ku-social media wathi mina ngangeke ngize ngikwenza amanyala, uthi ngilale kulo mbhedi kade wenza kuwo amanyala kwashe kwacima. Hawu phela kuthiwa kodwa uyade umamkhulu, phela mayede umamkhulu uyazi ukuthi uSibindi nalaba abanye ade shuthi nezobamukela njengomamkhulu bezoba busy nabo. Shuthi-ke kwamcika esekubona eduze ukuthi kahle kahle impilo le
athi uSibindi bazoyiphila yiyo le ukuthi uzofika eyongqongqoza ngale bemunikeze i-aphula aqede i-aphula lakhe abuye eze ngaphezulu uthathe i-orange aqede ngapha ethi uyocela ubhanana ngale aqede ngale ethi abamphuzisa amanzi ngale shuthi wakubonela eduze intombazane wathi mina ngikhule ngo-Sunday school ngeke ngikwazi ukuthi ngenze into enjena le ngane kodwa ngamuzwa laphaya kuGogo Sikhotheni ngoba phela kuleya interview yaGogo Sikhotheni angisazi noma ifike ishow yabo isiqele noma ifike before ishow ngathi ake ngimbambe la ngizwe ukuthi uthini ukuze ngizokubuka ukuthi lezi zinto azozenza kwishow uzobe actor yini noma uzobe ekhuluma iqiniso ngamuzwa ukuthi njena ufuna abawu7 ngathi hayibo ufuna abawu7 kanjani manje ufuna abawu7 singamuzwa nokuthi uthini naba-ke indlela akabathola ngayo noNosipho nje mayengaboni sizobe sesibabaza ngoba nakuye lo ukuthi usemenza umamkhulu manje akuphelele kahle ngoba uthe yena angakaloboli ngizobona ukuthi-ke mase ngilobola ngenza kanjani ikhona indlela engizokwenza ngayo ngathi Nosipho bamisisa amagama lawo bamisisa amagama ukuthi ngizobona indlela engizokwenza ngayo akayizwisise le ndlela azokwenza ngayo ngoba phela uNosipho angithi yena nangu sekuphakanyiswa ukuthi uyintombi nto hawu kuyasho ukuthi nabanye bathole beyintombi wabatholisa abantwana usefuna ukwenza uNosipho into efanayo masethi-ke egcineni ngilande iy'ngane zami bebe u7 ngoba nje njengamanje masizwa kahle ukuthi noma yena wabuza ukuthi unani ngoba phela imali ayikho usebenzaphi sangamuzwe ephendula ngendlela ephelele mina ayikho ngithanda ukulalela into eshiwo uMayeni ngoba uMayeni aka-act kakhulu sasimuzwa ngisho into ephelele ukuthi unani sasiyasola ukuthi le ndlu le umseleki uthe nayiko indlu yokufeza amaphupho cha sengikhuluma into eningi kodwa kuthiwa-ke uVuyo bekade unumber 2 ngoba lo uphumile baseba umamkhulu kodwa uVuyo yena uthi zazikhona iy'ngxoxo zokuthi uzoba umamkhulu njengoba noNosipho sekuney'ngxoxo zokuthi uzoba umamkhulu izothi shintshe indaba ashintshe ukukhuluma umfana ayintsotsi lo shuthi nje ubona ukuthi into eyenziwe ubaba wakhe iyenzeka nobaba wakhe wasenza isiphithiphithi wagcina sekuwumndeni omkhulu naye ukuthi uzophithizela ngendlela aphithizela ngayo agcine sebe ayi ukuthi nje phela khona masulalela ingane ingahloniphi kubuye kube nalokho enhlizweni ukuthi xhifa yibo yazi yadelela ingane kodwa ngizobe nginilethela indaba zabo ngoba sesiqalile ukukhuluma ngale show kodwa ngibuye ngiyisole phela mina ngiyithanda indaba zengane okanye okuyeqiniso kodwa manje uthi phela i-TV show le esefike njenge-TV show kodwa nje endabeni zengane angitholakali ngihlele ngibona nje nalapha kuthi kuthiwa hayibo sazakhathalela lezi ngane angazi ukuthi zenzani lezo ingane lezi-ke ingoba-ke ziphuma laphaya kuthando nesithembu nazo sesezingena lapha kwizingane zesithembu manje ngoba seyingane sizazi le ngabazali yikho-ke nami sengilandela ngoba hhayi ngivele ngishukunyelwe nje ukuthi kwenzakalani ngivezwe iy'ngane ezenza le mhlola ku-TV njengoSiyacela ngoba naye lo yabo umuzwe engangiba nawo ngoSiyacela ngimbuka lo muzwe sengiwunika uSibindi manje ngithi hayibo waze wayinkinga lapho bayamncoma-ke abanye bayathutha ngazi uSibindi bani baze nje bayambongela ngithi kodwa uthini hayibo yazi mina ngifisa ngempela ukuthi angazi ngabe ngimthola lo ongangitshela ukuthi uyamuza ukuthi uSibindi uthini mina nje ngiyibonela ingane edidekile ome nje ngokuthi ekhaya vele bayangisupporta kuzoba right wow sizwile uMayeni ethi uyo wehla enyuka nengane uMayeni usehla wenyuka nengane use-edezinye iy'ngane wathi uMayeni lo ngisho imoto ingaba nenkinga uyaqhubeka ayisebenzise kodwa esebenzise imoto enenkinga ukusiza ekhaya lutho
Wathi uma yena uSibindi lo umnini kufanele efunde kuye. Wazothi nje uma yena uzosibuka lesithemba asenzayo ukuthi uzosenza kanjani esathethiswe njengengane. Ngambona-ke esehleli nabazali bakhe nobaba uMsoleng noma yena ehleli phakathi kwabo ephethile ngathi hhayi inganekwane le kuthi sekuwuye u-future husband lo wasisi abawu-7 indle yabo nje uma esehleli phakathi kwabazali uvele uyibonele nje ingane ukuthi awubakithi lokhu usakhula lokhu usazoyihluphela kuhluphe kube nesikhathi la usekuphoza khona sekubuka-ke impilo ukuthi hayi cha ngiyathanda ukuba nokuthi nokuthi ngoba okwamanje nje usafika abambe la athi hayi kuwoma aqhubeke abambe ngapha athi hayi kunjani njani mase sisangana lokho akusangana lapha ku-TV bembuza ukuthi yini uyesamthanda yini usesichazela uthando lwemizwa esingazi ukuthi le mizwa eshoyo yona ithini. Yabona nje kwamanje usanyathela ngapha ethi ukuthi thofo enyathele ngapha ethi kuwoma mase-ke edideka umqondo ngoba ukunsizwa nsi ilokhu ukuthi baphuma ngemoto beyolusa iy'nkomo. Akumele lusa iy'nkomo isikhathi eside futhi abamthathe bemyise kumkhulu wakhe ngathi umkhulu wakhe uzoqondisa igwegwe. Uma esekuqondile igwegwe uzokwazi ukuthi ubaba wengane abe responsible. Angathi umuntu uma ecomplaina u-insecure, umuntu uma ekhalaza yena efuna ukuba defensive engalaleli. Hawu uzolakha kanjani ikhaya engalaleli? Usahlulwa ukulalela uthi yena uthi minor things ufike wathi pregnancy yasingabakho into esincane ufuna manje ukuyokhuluma ukuthi uTirelo ukhulelo lokhu uyokukhuluma noVuyo kodwa indaba yakhe leyo. Uma uVuyo ebuza ukuthi-ke kuzo mina ngizofika ngithini usethi uVuyo uthanda i-attention. Uthanda i-attention uba kusiyena wenza yonke le mgilingwane angakwazi ukuyimela. Hawu nakho-ke sengithethisa nina nami guys ningangilaleli nithi ntombazane injani. Hayi ngifike ngikhulume kahle ushintshe phakathi ngibe serious ngisuke lapho ngithi angifuni ukuba serious ngifuna ukuyidlalela ukuze nale TV show ni-enjoy ngoba nje sesibuka iy'ngane ningayifaki kakhulu imizwa kodwa futhi kwesinye isikhathi ibuye ingene imizwa ngoba sibe sithi hayibo ayikhuze-ke bo iy'ngane izwe libheke eceleni impilo engathi sengathi ungenza izinto ubheka ukuthi wenzani uyabona. Nje angisazi-ke. Ngiyabonga i-support guys. Abantu ave bezongithuka abantu beyongithuka ngelinye ilanga. Nkosi yami i-flu i-exam angazi yini engiphazamisile namhlanje khona into engiphazamisile manje ngivele ngiyanixoxela le ndaba lo ukuthi ngisengitholile ukuthi kwenzakalani ngiyacabanga ukuthi hayibo kuyasala kwenye indawo kodwa ngiyalibonga uthando leni nesupport eningipha lona angihleki-ke njalo kanje phakathi kwabantu angihleka nje phakathi kwabantu uma sengizothi ongathi omamchunu laphaya umnakwethu hayibo azoba uhlobo njani lo muntu cha mina ngiyithanda lento engenziwa yini la no-YouTube niyangishintsha nje ngendlela engingayazi